أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Futhi ungalinge uxube iqiniso namanga. Futhi ungaligubezeli iqiniso ulazi. Wazi kahle ukuthi ugubezela iqiniso bese uyalifihla. Ngoba umdali uzokubeka icala. Ayenzi leyo nto leyo. Yingakho ke bafowethu sinikhiphela ingonyuluka. Ukuthi yenzani mangabe ifika kuwe. Kwakho lokho. Okashanda kangene lapho. Ngisaphinda futhi. Ngithi mina futhumele kamnandi ke namhlanje alhamdulillah. Futhumele kamnandi kanjani. Ya bafowethu animbonge nje umdali uthi nje alhamdulillah. Abanye bahlale bethi hallelujah, abanye bahlale bethi hosana, abazi nokuthi bathini, abazi nokuthi hallelujah kusho ukuthini. Thina ngoba siyazi ukuthi kusho ukuthini ukuthi alhamdulillah. Ingakho sihlale sithi alhamdulillahi rabbil alamin. Udumo lumfanele uAllah, umondli nomdali wayo yonke into. Nomvikeli wami nomvikeli wakho noma ungafuni ukumkhonza. Kodwa kusalayo uyakuvikela, wenza yonke into nami engiyenzayo. Nawe uyayenza. Kodwa ngapho uyamphika. Ubuphukuphuku bunjani lobo? Lalela ngikutshele. Manje ngifuna ukukhuluma ngani? Bafethu ngifuna ukukhuluma ngomoya oyingcwele. AmaKristu akhuluma ngomoya oyingcwele. AmaNazaretha akhuluma ngomoya oyingcwele. Mina ngifuna nje ukubuza nje umbuzo o-straightforward kuwo wonke umuntu ofunda iBhayibheli. Imimoya engcwele ihlukene kangaki? Mawufunda incwadi ekaGenesis 1 iverse 2 ithi umoya kaNkulunkulu wawehla wenyuka phezulu kwamanzi. Uma usuqhubeka nayo futhi ngiyacabanga la kuGenesis 2 ithi esemenzile uAdamu esembumbile wamphefumulela ngomoya wakhe. Uthi umbuzo wami yiwona yini lo moya kaNkulunkulu owawuzulazula phezulu kwamanzi noma omunye amphefumulela ngawo umoya wakhe. Angithi nithi umoya kaNkulunkulu lithi iBhayibheli wehla wenyuka phezulu kwamanzi. Okay. Angivume nje ngesitayela. Noma kuwumsangano leyo nto leyo nawe uyayizwa. Wayesemphefumulela ngomoya wakhe. Waba umphefumulo ophilayo. All right, good. Asiqhubeke. Uma uya lapha encwadini kaMateyu ithi noMaria watshela ukuthi uzokhulela umoya oyingcwele. Awu bakithi. Wehle nayo futhi leyo ncwadi kaMateyu nayo futhi ithi noma kaJohane naye watshelwa lokho futhi uZakhariya ukuthi umkakho naye uzobe egcwaliswe umoya oyingcwele. uJohane naye wazalwa njengoJesu ngomoya oyingcwele. Hayibo bafowethu, kanti kwenzakalani ngalo moya oyingcwele? Uma uya kuJohane 4 iverse 24 ithi uNkulunkulu ngumoya. Hayi ke. Uma uya lapha encwadini kaLuka 4 ithi umoya kaNkulunkulu noma umoya oyingcwele waholela uJesu ehlane. Niyibona le moya oyingcwele ukuthi mingaki? Uma uya lapha encwadini kaJohane 14 wehle nayo yezansi uthi uJesu angenishiya inotha angenishiya nomthokoziso umoya oyingcwele. Hayibo. Mina ngisazi mina.
noke nichaze nje nina ngendlela eniwazi ngakhona lo moya wenu ongcwele lo mina ngoba angisawazi. AmaNazaretha athi uShembe umoya oyingcwele. AmaKristu athi umoya oyingcwele omunye wobuthathu bukaNkulunkulu. Ngapha futhi uJesu owesibili ebuthathweni bukaNkulunkulu naye futhi umoya oyingcwele. Nithini kahle kahle? AmaNazaretha athi uShembe ubuye umoya oyingcwele wobuthathu bukaNkulunkulu. Kodwa uShembe mangabe ezozalwa ngo-1865 kudala umoya oyingcwele waba khona. 325 AC kukhulunywa ngomoya oyingcwele. Kodwa uShembe uzozalwa ngo-1865 kodwa sekuyashintsha ukuthi uShembe umunye wobuthathu bukaNkulunkulu. Nithini kahle kahle? Hayi mina ngiyazi le ndaba yena. Hayi aniphenduleni-ke ningithuke manifuna ukungithuka kodwa nje labo moya bena abangcwele ngizoyenza nje ivideo ngininikeza amavesi amaningi ngiwaba. Mina ngithole more than 15 yey'nhlobo zomoya oyingcwele eBhayibhelini. Ake nenze ivideo nje ningitshele ukuthi kahle kahle nithini kithi ngalo moya oyingcwele. Ngiyabonga.